Angazi noma ngake nganixoxela yini le ndaba ngoba sengixoxe indaba eziningi kakhulu la ukuthi ngoba vele niyayithandela indaba. Ngesikhathi ngisanda ukuthola i-driver's license ngike ngadrayiva ngaye ekhaya ngiyobabona ngifuna babone phela ukuthi sengiyakwazi nokushayela. Uma ngabe ngifika khona ngithola kunomalume ohlala e-Witbank uyaphuma uyayibuka le moto engihamba ngayo ukuthi-ke kumina awumhlana indlela emoto ohamba ngayo kodwa ngicela ungenzele i-favor ungayisi kumuntu ukuthi ayiqinise bese ngibuza ukuthi awumalume ngoba abantu vele bayiqinisa iy'moto zabo futhi uyayikhumbula le address le ngangihamba ngayo leya imaroon ngayithengisa ngisayithanda ngoba ngasuke ngayisa kumuntu ukuthi ayiqinise washo ukuthi uzoyiqinisa ngempela bathi imini engizokwenzela yona ngizoyiqinisa ukuthi iy'gebengu zingayiboni ukuze zingayintshontshi. Uthi-ke ngathi ngimile ukuthi libovu luvalile ngezwa ngemoto esingishayisa ngemuva uma ngiphuma ngilwa ngithi wenzani ukuthi mina bengingayiboni le mfundo. Isifundo sokuqala namuhla sinombuzo othi ithemba lakho wena ulibeke kubani na? Bese siqhubeka isifundo sethu sithi uma ngabe ithemba lakho ulibeke komunye umuntu awuyichitheli nje isikhathi kodwa uyibizela iqalekiso. Ngokujwayelekile uma ngabe ngishadisa abantu ngeke ngibafundise ukuthi njengoba nizela esontweni nje ngizomema uNkulunkulu ukuthi angene uthandweni lwenu ukuthi nizoqinisa uthando lwenu nenze kahle nazo liqinisa ngoNkulunkulu ngoba izinto eziqiniswa ngabantu zivamise ukuthi zibe nama-weaknesses athile futhi zine-expiry date. Hambe isikhathi la sifike siphele khona uthole ukuthi asisavuseleleki futhi ngoba azinayo uNkulunkulu phakathi. Kunendawo engangisebenza kuyo la uprincipal waleso sikole wayengonyakabi wayevamise ukubashaya othisha abashaya icala lakhona livele liphelele endleleni bese ehamba eya eBergville la kuthiwa khona kunobaba ayevamise ukuya kuye kunenduku nje encane ayiphatha ngisho uhlangana naye edrobheni uyiphathele leyo nduku leyo abazi-ke bayasho ukuthi wayeyithole kulo baba eBergville mayeke waya khona mayesebuya nalelo cala kade livukele likathisha lalivele liphelele nje esikhaleni. Kuthiwa ngelinye ilanga wawenza umkhuba wakhe wamshaya uthisha wasehambe eBergville uma efika khona bambuza ukuthi awuzwanga yini ukuthi lo baba ushone 6 months ago. Uthe-ke bangabe sebuya esikoleni ethi ukwenza lokho kujwayelekile icala lavele lamshaya baze wahliswa ngisho nasesikoleni sokuba uprincipal ngoba ithemba lakhe phela wayebeke kulowa baba kanti akazi lowa baba kuhambe kuphele ngaye ngoba akayena uNkulunkulu. Ingakho-ke namhlanje sibuzwa umbuzo ukuthi lapho ithemba ulibeke kuphi ngoba uma ulibeke komunye umuntu ziyeza iqalekiso. Ubaba uMkhize lo wayelana ngeviki eliphelile ngathi ngimbizele okwenza imvuselelo yimphasela mase siyixoxele ntamba masivisa apha ukuthi ngake ngavakashelwa umngani wami ongumfundisi eZayoni usethi nina abakatholika niyahlupha ngoba nivele nikubize uyahambela laphaya ukuthi ninayo yonke into eniyidingayo eniqinisa ithemba ngoNkulunkulu kodwa niyayishiya leyo nto nihambe nolanga ukuhlupheka ukuthi ninamamisa ninamanza ingcwele ninerosali ninempepho njalo njalo izinto ezininika ithemba neziniqinisa ukuthi uNkulunkulu uyaninakekela kodwa niyiboni lezinto nihamba ngenofuna ezinye izinto ezizonifaka enkingeni zize zibonwe yithi ezingekho ebandleni lenu. Yingakho namhlanje sifundiswa futhi ngaloko ukuthi kuningi uNkulunkulu asenzele kona ziningi izathu asinike zona zokuthi ithemba lethu silibeke kuye kodwa uma ukuthi thina sisathembele kubantu impilo yabo engaphela ngamini kusho ukuthi uma ukuthi isiqalekiso sikafiki sisenzelele isiqalekiso kuthina. Ngake ngasho kunini ukuthi iLady Smith Black Mambazo ngiyalithula ithule elithile lithi uncikile mngani wami uyokwenza njani nonto ongeke uye mayisele.